Commander Morning, ngithi nasi isimemezelo esiphuthumayo. Ngiyabona ukuthi all over i-MK Labour Desk is in action. Ngithi ke on Thursday ngizocela ukuthi sibe neclass online ku TikTok where all sub-regions ngoba into ye-MK Labour Desk isebenza ngama sub-regions kahle because ilapho khona kukhona ama small towns bekwazi abantu ukuhamba beyokwenza ama programs ethu bengena isitolo nesitolo babuka ukusebenza komsebenzi esitolo. It's good that we are approaching i-MK Labour Desk programs ngalendlela esi-approacha ngayo. Kodwa for ukubalekela ukuthi egcineni ninga-approach iy'nkampane ngenjongo yokulwa ungenayo i-information ngoba ngiyabona ukuthi as much as sisebenza kodwa asikho consistent to the labor law or to the basic condition of employment or the LRA. So that means asikho ke in line with ukusebenza into yabasebenzi and kufanele umuntu ozongena kwi-space sabasebenzi kube umuntu well trained, kube umuntu futhi noma kube umuntu one background yoku-understanda into yabasebenzi, ngabe shop steward, ngabe organizer, ngabe i-lawyer or whatsoever. But in the sub-region space sizocela ukuthi 1 ngolesine ngo-8 ebusuku ngoba ngifuna ukuyenza wonke umuntu esekhona 8 ebusuku. Just log in kwi-MK Labour Desk uzongibona ngikhona isithombe sami lesiya esikhona noma uthi Archbishop Nqobo lapha kwi-MK kulokuze ku TikTok. Then bese wena uyangena niyazi ke kwenziwani. Then bese ke Thursday sibe nomhlangano ke nje wokuthi sifundisane ngoba la ku-MK kuyacaca ukuthi i-MK Labour Desk iyona ezosilekelela kakhulu endaweni zokuhlala la khona sobe silungisa izinto emafemini, silungisa izinto ezikoleni, silungisa izinto ezibhedlela, silungisa izinto kumasipala, silungisa izinto ezitolo nje in general whereby kufanele singene sibuze ukuthi abantu bakithi bahola kanjani. Ngiyacela futhi ukuthi uma sinitrainer siyafuna ukuba neclass njalo esizolenza Thursday, sizobe senza iclass wonke Thursday, sizobe sineclass siletha abantu abahlukene abazonifundisa ngomthetho wabasebenzi ngoba umthetho wabasebenzi uhlukene kakhulu nomthetho we crime. Kufanele nikwazi lokho. Criminally and labor is a very different thing. So kufanele sokhuluma la ngokuthi umsebenzi kusizakala kanjani. Nabo abasebenzi they can be part of leli class esikhuluma ngalo. Umuntu akaqale manje ayiloge in ku TikTok wami sizokwazi ukuthi silethe abantu. Ngicela nje siyeke manje kulokhu siqhwebhana njengezingane ezincane zaka first year. Kulokhu sibizana ngamagama, sibizana ngezinto ezingekho. Okubalekile ukuthi umuntu wonke womkhonto wesizwe unelungelo kwi-MK Labour Desk ngoba iyona esizokhulula ngayo umuntu umsebenzi. Asingalwike sodwa ngoba ukulwa sodwa akusilekeleli sitha sikhona ekumele sibhekane naso okuyisona esicindezele abasebenzi. Njoba ningibona ngingakaze ngisho lutho nje, ngingakaze ngimtshene izinto eziningi because ngiya understand ukuthi sonke kufanele sisebenze lento yomkhonto. Sisebenze thoroughly. Umuntu omkhonto understand ukuthi silana ukuzonceda abasebenzi and we are not allowed ukuthatha imali kubaqashi. Ngizokusho lokho ngoba
ikhona lento ekhona la ku social media ukuthi uNgcobo uthatha imali zabaqashi. Ngiyabazi abaqashi mabebona ukuthi ufaka ingcindezi basebenzisa abantu labona nina nisetshenziswa nina ukuthi nisikhulume kabi. And umuntu othi uNgcobo uthatha imali, cela into eyodwa nje, cela iproof uzobona ukuthi ayikho leyo nto. Ngokwe union ngifuna nazo akudliwa mali. I-union is a subscription ekhokhwayo ewu-80 rand. Akukona ukuthi sidle imali zabantu, it's a union eyisanfosayo njoba ngiyifakile nje. Akusikona umuntu mawuzuthi uNgcobo udla imali nje, it's about a union ekuyiyona esisebenza ngayo, okuyiyona eregistile kwa-Labour. Ngoba awukwazi ukulwa into ye-MK Labour Desk ungenayo i-union, because you have to take abasebenzi kwi-right yokuthi bakwazi ukubuya kwa-CCMA, kwa-Bargaining Council, kwale-Labour Court nge-union, hayi nge-MK Labour Desk. Kungakho kufanele sinifundise, ngoba at the end of the day nizohambe nilwe izimpi ezingenasicoco. Thola ukuthi ukwazile ukunyakazisa inkampani vele ixosha abasebenzi, and then you don't know what to do, and you don't know ukuthi uzobasiza kanjani laba bantu esebehleze ekhaya bengasasebenzi ngenxa yakho. So kubalekile ukuthi wazi ukuthi wenzani, singathi siyolwela imisebenzi kanti siyoqeda imisebenzi. Ngilokho engikufunayo ukuthi nik-understand. I-MK Labour Desk i-registered, ngayi-register ngonyaka odlule, ngayi-register i-MK Labour Desk. Those who want to know about that bazoyithola into eshoyo ukuthi illegally, njengoba sisebenza nje sisebenza into elegally, e-registered, hayi into nje engekho registered. Ngoba asifuni ukuthatha indleko silethe emkhontweni, abaqashi bazoclaim umkhonto ngenxa yeindleko ezibangwa yithi. But okubalekile ukuthi sinayo into e-registered, and bonke abadinga isitifiketi ukusibona bangi-encourage nje ngobanikeza, ngoba kubalekile ukuthi nazo nisebenze ngento e-registered. Ilokho nje bengifuna ukusho kunina abafowethu. It's important that ingiphatha kahle into ukuthi nonke nisebenza i-MK Labour Desk, kodwa ngiphatha kabi lento ukuthi mangibuka ama-video enu, indlela eni-engage ngayo nabaqashi, ngiyabona ukuthi inayo into ethi laba bantu badinga ukucapacitatewa, badinga ukwazi, ngoba bazi bayalwa but abazi ukuthi balwelani, yini leli lungelo abalifunayo labasebenzi. So ngilana ukuzothi nginilekelele ngoba ngiyayazi lengane izalo, so angifuni ukuyibona ife endleleni. So kungakho kufanele ngiwuprotecte lo mzila. Angibizani ke mina ko social media ngeke ningizwe nginithuka ngoba ngikhulile, ngikhuliswe kahle. Mhlawumbe ingakho uzwa Wall, Tom, Dick and Harry bekhuluma ngegama lami, kodwa ngiyithulele nje because ngi-understand into eyodwa, angikhuliswanga ngokumemeza abantu abadala nabancane, but ngikholelwa kwi-ground ukuthi lona hayi so shiyana khona egroundini, siyasebenza. Nawe sebenza, uyeke ukunginaka, nami ngizosebenza, nawe uzosebenza. Uyeke lento yokulokhu sibizana ngamagama abhedayo, kusho ukuthi nje u-ignorant, awazi. Umuntu ongazi-ke uyinkinga ngoba akafuni ukungena kwi-competition, instead ubona ukuthi ngcono athuka abantu. I don't do that. I'm very grown man, futhi-ke angifuni ukuyibona ngingena kwispace sikamathukana nani, njoba nginitshenela ukuthi silungise into ye-MK Labour Desk. I-MK Labour Desk nginelungelo egcwele lokuthi ngiye enkantolo ngiyothi ubani kufanele asebenze, ubani engafanele asebenze, but I don't do that ngoba ngifuna umkhonto 2026 uwine, kuwina abasebenzi, hayi ukuthi kuwina umkhonto nje kuphela, kuwine abasebenzi bakhululeke indeed emkhontweni. Siyabonga, mandla.